Zinsizwa, asiyekeni indaba yokuthembisa abantu izinto bese singabe sisakwazi ukuthi siyifeze. Kwi-episode yayizolo, episode 8, uphele uMseleku ehlezi phansi noMakhumalo bezoyidingida undaba labani la number 5. Uma uqala-ke u-episode 9 uqhubeka la ugcine khona, kuvela ukuthi uMseleku uthatha umuntu wakiphi indawo, ubani igama nesibongo. Hhayi, ambikele-ke uMakhumalo, uMseleku abikele uMakhumalo ukuthi hhayi, lo muntu engimthathayo uwubani, abayisibongo endaweni kaMadlala. And ingahlali kahle lento kuMakhumalo ngoba phela ngokusho kwakhe uMakhumalo uyasho ukuthi hayi, le ndoda yakhuluma nami ukuthi ayisoze yaqhubeka yathatha endaweni eyodwa la ethole khona umfazi, kodwa usayaqhubeka futhi uthatha khona koMadlala futhi. Ithiwani-ke leyo nto, ithiwani. And into engichazayo kuyona yonke lento, uMseleku uyayiqulekisa la. I'm very shocked, I'm surprised ukuthi lento lena ayimiphathanga kahle uMakhumalo. Bafo, ubulindeleni lento akhala ngayo uMakhumalo, it's the same thing akhala ngayo uMangwabo, ukuthi khona izithembiso ezenziwayo zingafezwa. Bafethu, asingayisho into esingesikwazi ukuba namandla ayo, asingakwazi ukwenza lokho. Nalokho ekukhulunyeni kwabo-ke achaza uMakhumalo ukuthi yazi uMthombeni, he was unprovoked. I never even asked him ukuthi angakwenzi. Uyena owayesho lo yena willingly wathi no, angeke ngiphinde ngithathe ngakini ngoba sengithole wena usuyaqhubeka ukwenza lokho. Ithiwa into enjalo. Iqhubeke-ke inkulumo-ke throughout the rest of the evening behleli laphayana. Asho kodwa-ke ukuthi akanankinga uMakhumalo. Wacela-ke futhi-ke uMseleku ukuthi ucela ukuthi ambone mase kuyisikhathi sesi-right sesivuma. uMakhumalo nakhona futhi hayi akanankinga. Yabo, hayi akanankinga. Hhayi-ke kwase kuqhutshekwa kwezinye inkulumo-ke. Imanga ngaphambi kokuqhubeka ngicela ukuthi ngiyibike bafethu, angisazi ngisho ngizisho igama kanti nginjani apha amamenasi. Igama u-Azadi waNgcalani Sibongo, ngiyanibingelela kwi-channel yami. Thank you so much for coming through, guys. Do not forget to subscribe. That's it. So iqhubeke inkulumo, uMakhumalo asho-ke ukuthi ayi, kunodaba lokucala futhi silukhulume la elimayelana nami nawe. Njengoba wazi-ke ukuthi-ke wena Mthombeni uzohlanganisa u-50 years kulo nyaka esikuwona, nami ngihlanganisa u-35. Kade yenza ucwaningo lapho elivezayo ukuthi uma ususigabeni seminyaka ewu-35 kuya ngaphezulu, ithuba abamancane ukuthi kufrizeke amaqanda ngaphansi komuntu wesifazane, njengoba nazi ukuthi uMakhumalo akanazo iy'ngane ey'suke esibelethweni sakhe. So bekade efisa ukuthi aqhubeke nalo lolo hambo lolo, ukuze bathathe ndawonye benomseleku. Yabo, ayi, asho-ke uMseleku, asho naye ngendlela asho ngayo ukuthi hayi, kade ayiqala vele uMakhumalo eyikhuluma lento eyilandula indaba yokuthi ufuna ukuba nabantwana, ufuna ukuzama ngendlela ey'ningi and uyafisa naye ukuthi abe nazo. So ayikho inkinga, bangaqhubeka nalolu hamba afuna ukulihamba. Aqhubeke-ke uMakhumalo athi hayi, ngoba uyavuma ukuthi singenza kanje, kunemigomo ethile efanele ilandelwe-ke phela ngoba kusafanele ngibhukhe indaba kadokotela mhlawumbe sihambe sombona. Kodwa ezinye izinto efanele zenze ngoba nawe uzoba ingxenye yayo yonke lento le, kube ukuthi isidoda sakho ukuze sibe sesimeni esi-right ukuthi siyi-fertilize amaqanda ami, kumele kube ukuthi awumbathi nomuntu wesifazane amaviki amabili. Shothi njani, you don't engage yourself into sexual intercourse with another person for the next 2 weeks, which comes as a shock to Mr. Mthombeni. Wathi eheni, hayi akanankinga, kodwa-ke uzobona usumisa kanjani. On a diary session yakho uMseleku uyasho ukuthi hawu, ngoba vele phela uMangwabe ngaze abe nankinga ukuthi hayi ngeke baze baye-intimate, it's fine, ngaze abe nankinga. Uma yena ngala mhlawumbe ingasibe khonyana, ingasibe khona kunosolo okuthile ukuthi hayi, le ndoda ngathi ikhona la esingangela khona. Whereas uMacele, hayi, uMacele-ke bandla uthi ngokusho kwakhe uMseleku ukuthi hayi, usekhulile, iy'ndaba zokwembatha lezi nani nani akusiyona into yakhe kakhulu, akasambangeli isicefe kakhulu. So hayi, it's fine, yabo. Manje uMakhumalo-ke futhi uyayiveza inkathazeko yakho ukuthi-ke phela wendoda usanda ukuthatha phela nangu owesihlanu. Manje lo wesihlanu phela uma efika ngeke uzukwazi phela naye ukuthi ungamjabulisi. Uzoyimisa kanjani yonke-ke lento le? Wathi hayi, ngozama ukubona ukuthi ngenze njani. 2 weeks akuyona into e-end, of which vele 2 weeks bafethu akuyona into e-end. Ngaphandle uma ukuthi ngempela-ke shuthi niyakhokhelwa phela umsebenzi waphansi ngempela. Kodwa nje u2 weeks uyithibe uthube
uthole nje uthule ubone ukuthi umisa kanjani umuntu athole into e-right ngoba phela uma Khumalo uyayidinga lento ukuthi uqhubeka aze benomntwana yabo kube into kanjalo-ke kuleso sigaba. Hawu sedlule kwisigaba sesibili-ke kwesihloko sethu-ke namhlanje-ke sa-episode 9 kuthando lwesithembu. uMacele ahamba ayovakashela uSneh lapha endlini yakhe. Angithi phela uSneh ohlala kwindlu ekayehlala khona uMacele esasihlala eMzumbe, sekuhlala yena-ke uSneh ngoba phela uMacele uzohlala kuphi eSiphark. Hhayi ahamba ayobheka-ke ngoba phela nangu umfana laphaya uLwandle wayekhuluma indaba ukuthi hhayi kuyawa lapha awubuke lapha nalaphaya yabona ekhuluma into ey'ningi umfana. So uMacele uthi athi ngizoyifakazela mina ngibone ukuthi ngabe kunjalo yini. Uma efika hhayi naye akakholwanga ubambe ngezansi uthi hayi bo Sneh kuthiwani makunje kuyini lokho kwenzakalani uyakhomba hayi bo. And to be quite frank guys, it's a bit unfair to uSneh. I don't know Sneh personally, but according to our understanding of what we are being told, like with the reality show, we are given an impression that uSneh is an unemployed individual who stays at home, who is unmarried, right? So ehlala ekhaya kuzothanda kuba nzinyana ukuthi ezama ukwenza ezinye izinto. That's one. Two, another thing if you understand, lapha ngobe lapha uSneh akusikona kwakhe kukubo. And ngoba ngichazile ihistory yale yamuzi ahlala kona ukuthi kuhlala uMacele ngaphambi ukuthi amuvele eSiphark, vele usunesikhashana ukhona lo amuzi. Eventually kukhona ukudilika okuzokwenzeka. Angiboni uSneh ukuthi uvele wagibela leya ceiling wahlephula ceiling board wahlephula amakhabethe lapha hayi namawindi hayi angikholwa. Kuwukuthi umuzi nje uma usunesikhathi izinto ziyathi ukuthi ziwa yabo. And kuyinto ebizayo ukurenovate umuzi ngoba umuntu amakhabethe ekitchen akanqenje walathi 10 athi 10 uSneh uzothatha phela 10,000 yabo. So nje hayi bandlela ngoSneh yabo naye ubuziwe uSneh ukuthi kanti wena uhlala wenzeni la emini wathi cha mina ngavuka ngidle ngilale kodwa yasho-ke phela ukuthi emini hayi njalo usathi ngoba uhlala yedwa akanaso isikhathi sokuthi lokho ebhizi nake ebheka yonke into angajwayelanga ukuthi ayenze leyo. Okay, hayi siqhubekele phambili-ke. Ocele bayafika ondosi beze emzini kaMthombeni lapha eSiphark la kuhlala khona uMacele. Ukuthi abantu bakubo bafike bezobheka uMacele, hhayi ngoba bezomvakashela kuphela kodwa bezobheka bazobona phela unumber 5. Badinga uzombona unumber 5 ukuthi kuhambani kwenzakalani yonke leyo nto leyo. Kodwa ngaphambi usafike unumber 5 bahlale phansi-ke noMthombeni bakhulume-ke kube mnandi kuncokolwe. Kodwa-ke naye uMthombeni-ke ngiyacabanga le ama-episode adlule nike nabona uMthombeni eyeka amaKhumalo unikeza ubaba laphayana igusha. Hhayi nangalana-ke useke kulenzile ufefe ngoba ngangibuzile niyakhumbula, go back to my older videos uzobona ngangibuzile ukuthi kahle laba abanye uzoyimisa kanjani indaba yabo. Nangempela nangala koCele wakhipha igusha washo ukuthi hhayi nayi into yami yokubonga yokusho ukuthi hhayi siphilisane kahle nomama yonke le minyaka akazubona hiqi wachaza yonke into ukuthi nje leli isobho lenu seniyolithatha niyalibona ukuthi niza kanjani. Hawu bajabula amadoda oVico oMagaya bathi hawu hhayi cha sibonga kakhulu wena Mthombeni yabo. Waseke qhubeka nodaba nohlelo lwalolu suku-ke futhi ukuthi phela kufanele kubonakale unumber 5. Hawu wabe selethiwa unumber 5 madoda naye ehamba ney'mpelesi zakhe amalungu omndeni wakubo bezobona phela ukuthi kwenzakalani yabona nje. Wahlaliswa phansi hawu bajabula ngoba phela oCele initially bona babehlezi belila bethe sifuna ukumbona lo muntu bo hayi bo mlethe nangoku usekhona. Hayi bamamukela kahle-ke umama-ke uMacele waseletha nabantwana ukuthi hhayi wozani nizobekelela umamncane wenu omusha kanjani wasebebizwa ngamagama-ke abakhona egcivini abantwana ngoba phela abanye basuke bengekho. Bambona kodwa hhayi uSneh uyambuka lo sisi ukuthi lo noMacele azambuza Sneh yini khona mhlawumbe into oyibonayo esolayo wenzakalani. Uthi hhayi ngiyamazi umngani wami or whatever. Hayi bo Sneh kodwa-ke mhlawumbe ezophuma kakhulu iqiniso ngemali episode elandelayo ngoba nangu nayo le nto la uMpilo uthi hayi bo sabangani nalo muntu kodwa manje-ke uzokwenza into ekanje nobaba wayengazange asho ngani ukuthi uzoba umama omusha. Bafethu umhlaba esiphila kona hayi asazi asilinde enye episode bafike sibone senza kanjani. Okunye sobe sikukhulume sibone ukuthi-ke ikuphi okunye mhlawumbe engikuphuthile kwi-episode kodwa nje kule episode simake kuyona episode 9
uMakhumalo benomSeleko bahlale phansi badinga idaba kaSamkeni nokuthi owakephi, bavumelana-ke kwaxoxwa nangendaba zo-IVF, nendaba zama-embryo freezing, uyavuma ukuthi uzokwazi ukuqhubeka naleyo ndlela benoMakhumalo uMthombeni, nale ndaba yakhe ukuthi bedlala ngomntwana wabantu engasebenzi, bathi akarenovate umuzi. Awu, hhayi bafethu, ibonene.